ngicela uyishayele izandla ukuthi sewukhona kule ndawo egameni likaKristu Jesu. Siyabonga kakhulu ke bangcwele. Ngicela sishayeleni abantwana bethu izandla laba basuka lana. Elithi iBhayibheli lami engilifundayo, vumelana abantwana beze kimi ngokuba umbuso wezulu ngowabo egameni likaJesu. Ingathi nathi uNkulunkulu angasibuyisele ebuntwaneni, because uma usemntwaneni waye uJesu athi ngokuthi umbuso wezulu ngowabo, it's because abantwana uyamshaya manje mayephuma ebheka le mayebuya usekhohliwe. That's why yasho njalo, because bayashesha ukulibala. Athi umbuso wezulu ungowabanjalo, ungowabadlulisayo, bangahlali entweni. Ngicela sibashayeleni izandla futhi once more egameni likaJesu. Siyabonga. Uma kunobaba oseceleni kwakho, ngicela umbambe ngesandla uthi Happy Father's Day egameni likaJesu. Hallelujah. Kubo bonke abobaba sithi Happy Father's Day. Siyabonga kakhulu nabahleli imicimbi. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ngathi anganandisela anenze kahle egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngicela ukubingelela ke nje bangcwele kule ntambama, ngibingelela ubaba wethu umpostoli MJ Shabalala engekho phakathi kwethu egameni likaJesu. Ngicela sikushayele izandla. Ngibingelele abefundisi bonke, omama befundisi, ngicela sibasheleni izandla egameni likaJesu. Nawe bese uyishayela izandla ukuthi ukhona. Ngicela siphinde sishelene Baba Uthabethe izandla egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Keep on display wethu ama-ushers protocol. Ngicela sibasheleni izandla nabo egameni likaKristu Jesu. Siyabonga kakhulu. Ngicela nje ke skipseni amakhanda wethu kafushane. Baba wethu ongcwele, Baba wethu ophilayo, noboyise wenkosi yethu Jesu, uNkulunkulu onamandla onke, nakule ntambama sizwa wena, nakule ntambama uNkulunkulu ongcwele sizophakamisela wena udumo egameni nasegazini likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyazi ukuba kukho konke Nkosi wena uyasihlalela, wena usihambela phambili egameni nasegazini likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, siyathandaza wonke ama-plans esitha, Baba wethu onamandla onke, siyawahlulekisa egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, whatever bekade kupleniwe phezulu emkhathini, whatever bekade kupleniwe phansi olwandle, whatever bekade kupleniwe uNkulunkulu ongcwele sigodlweni sobumnyama, ngisho even phansi eJoskeye, Baba wethu onamandla onke, siyahlulekisa egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, ayawudabule nakule ntambama phakathi kwale ndawo, ayawenze uNkulunkulu ongcwele izimangaliso zakho, ayasizwa amandla akho. Baba wethu onamandla onke, evungazela phakathi kwale ndawo egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha, ukuthi kukho konke uNkulunkulu onamandla onke bekade kupleniwe phezulu emkhathini, siyahlulekisa ngegama nangegazi likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, siyathandaza napa abantwana bethu, napa abasha bethu, uNkulunkulu onamandla onke, mayifezeke intando yakho ngey'mpilo zabo egameni nasegazini likaJesu. Baba wethu onamandla onke, babambe ngesandla sakho esinamandla egameni nasegazini likaJesu. Baba wethu onamandla onke, nabobaba, Baba wethu onamandla onke, sibanikezela wena egameni nasegazini likaJesu. Isandla sakho asihlale phezu kwey'mpilo zabo, isandla sakho asibasibekele egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla onke, athi uDavide ngajabula lapho bethi masiye endlini kaJehova. Baba wethu ongcwele, sebengenile kule ndawo, abadibane nawe, abadibane nepresence yakho egameni nasegazini likaJesu. Baba wethu onamandla onke, nalaba basezwa sibasondeza kuwena, ake ubafihle uNkulunkulu ongcwele, ake ubalande ngesandla sakho esinamandla
Siyabonga uNkulunkulu onamandla. Siyabonga Dwala lethu laphakade. Siyabonga Dwala lensindiso yethu egameni lasegazini elinamandla likaJesu. Ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, ngegama likaJesu, ngegama elinamandla. Baba wethu onamandla ke siyabhidliza, siyabhodoza wonke ama-altars amisiweyo against your church, against abantwana bakho. Siyawabhidliza wonke ama-altars, siyawahlalaza. Baba wethu ongcwele, abanye babhaliwe amagama wabo. Baba wethu ongcwele wagujelwa. Baba wethu onamandla onke siyabakhipha egameni lasegazini likaJesu. Bakhulule uNkulunkulu ongcwele. Abanye kuthunjwe izinkondo zabo, abanye kuthunjwe imiphefumulo yabo. Baba wethu onamandla onke, wena uNkulunkulu waphezu kwazo zonke izimo. Ake ubenzele uNkulunkulu onamandla onke, ake ubakhulule uNkulunkulu ongcwele egameni lasegazini likaJesu waseNazaretha. We thank you, Father. We give you praise in Jesus' mighty name. Ngicela ushayele izandla kuNkulunkulu, izandla kakhulu. Sesingahlala phansi egameni likaJesu. Hallelujah. Ngicela ufunde kanye nami in the book of Jeremiah chapter 18. In the book of Jeremiah chapter 18 verse 1. Ngicela sifunde layo. Azosifundela egameni likaJesu. Lenkosi litholakala kuJeremiya isahluko 18 verse 1. Yes. Izwi elafika kuJeremiya livela kuJehova lithi. Izwi elafika kuJeremiya livela kuJehova. Suka wehlele endlini yombumbi. Suka wehlele endlini yombumbi. Ngikuzwise khona amazwi ami. Phinda futhi lapho uyifunde. Suka wehlele endlini yombumbi. Ngikuzwise khona amazwi ami. Uzothi mawufika endlini yombumbi, mina Jehova bese ngiyakuzwisa amazwi ami. Ngehlela endlini yombumbi pheka. Yes. Wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lokubumba. Yes. Kepha isitsha asenzanga njengebumba. Yes. Sonakala esandleni sombumbi. Yeah. Wabuye wenza esinye isitsha. Wabuye wenza esinye isitsha. Njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba asenze. Njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba senze. Laselifika izwi likaJehova kimi lithi. Yes. Bengingenze kunina indlu kaIsrayeli. Bengingeke ngenze nakini indlu kaIsrayeli. Njengombumbi na. Njengombumbi na. Usho uJehova. Bekani. Yes. Njengombumba esandleni sombumbi. Bekani njengebumba esandleni sombumbi. Ninjalo esandleni sami nina ndlu kaIsrayeli. Ninjalo esandleni sami nina indlu kaIsrayeli. In other words, nina nisesandleni sikaJehova. Uthi ninjalo nina ndlu kaIsrayeli. Ngesikhathi esithile lapho ngikhuluma ngesizwe nangombuso. Yeah. Ukusiphula nokudilisa nokuchitha. Yes. Lelo sizwe engikhulumile ngaso bese siphenduka ebubini baso. Yeah. Ngiyakuba kukho okubi ebengicabanga ukwenza kuso. Amen. Siyabonga uNkulunkulu onamandla onke izwi lakho leli. Nakule ntambama ke uphinde ukhulume uNkulunkulu ongcwele sikulalele egameni likaKristu Jesu waseNazaretha we pray. Amen. Lithi iBhayibheli la esifunda khona izwi likaNkulunkulu liyafika kuJeremiya. Lithi Jeremiya ake wehlele endlini yombumbi.
ake wehlele phansi endlini yombumbi. Uzothi mawufika khona bese ngikuzwisa amazwi ami. Ngoba sesikhathele ukuzwa amazwi abantu. Sesikhathele ukuzwa abantu bekhuluma. Bathi namhlanje ngizotha ke wehlele endlini yombumbi. Zothi mawufika endlini yombumbi bese uzwa amazwi kaJehova. iBhayibheli wehla uJeremiya uma yefika endlini yombumbi uthola umbumbi ubhizi uyabumba. Elithi iBhayibheli ekubumbeni kwakhe wayebumba isitsha. Lithi iBhayibheli sonakala isitsha esandleni sombumbi. Sithe uma sesonakele isitsha waphinde wasiqala phansi wasenza. Wayenza lento lena afuna ukuthi isitsha sibe yiyo. Namhlanje ngizokhuluma ntambama nabazalwane ukuthi ave kukuhle ukuthi sehlele endlini yombumbi. Ngoba uma wehlele endlini yombumbi wehlele endaweni right. Elithi iBhayibheli uJesu uma esesesiphambanweni uthi Baba sandleni sakho ngiyawubeka umoya wami. Jesu akawubeka esandleni somuntu bathi usubeka esandleni sikaNkulunkulu. Uthi Baba esandleni sakho ngiyawubeka umphefumulo wami. Ingathi ngake ngikhulume namhlanje ntambama ngithi esandleni sikaJehova kukhona ukuphila. Esandleni sikaJehova kukhona ukuvikeleka. Esandleni sikaJehova kukhona ukulwelwa. Let us go down endlini yombumbi. Ake sehlani bazalwane, sehlele into the potter's house. Because if you are in the potter's house, noma zingakushaya izimo, but you are in the right place because you are in the potter's house. Yena zonke umaze zikushayile bese yena phinda yakubuyisela, bese yena phinda yakuthulisa, bese yena phinda yakududuza. Let us go back into the potter's house. Ake sehlele endlini yombumbi. Uma sehlele endlini yombumbi sivikelekile bazalwane. Ngoba abayethu abaningi bethu besehlele ezandleni zabantu. Isandla zabantu siyalimaza. Isandla zabantu ayipolisi. Isandla zabantu siyadumisa. But isandla sikaNkulunkulu uma sekumoshakele yena uyaphinda athi ake ngiyenze kabusha. Kunabantu abahambe bashayeka empilweni, but I'm here to tell you, let us go back. Let us go down into the potter's house. Bifungena kwi-potter's house. Lapho sekumoshakele empilweni. Abanye bethu impilo yethu miserable. But ngizothi namhlanje, let us go down. Let us go down into the potter's house. Let us go down. uNkulunkulu ayosiqala kabusha. Because we want to hear to hear his voice. Sifuna ukuzwa amazwi kaNkulunkulu. Sesikhathele ukuzwa amazwi abantu. But uma sehlele endlini yombumbi yilapho esofika sithole khona amazwi okuphilisa, amazwi enjabulo. Uma sehlela phansi endlini yombumbi bazalwane, today let us go down into the potter's house. Because if you are in the potter's house, lezinto ezikushayile, lezinto ezikulimazile zizoduduzeka mntana sekhaya. Sishayekile, salimala emphefumulweni, sikripule, sifana njengoMefibhoshethi. But lithi iBhayibheli uMefibhoshethi uma esekhuphukela phezulu ephalesi wafike wathola ukududuzeka, wathola injabulo angazange ayithola. Abanye bethu sihamba silimele, abanye bethu sihamba siqizigazi, akunamuntu omasipholisa. But ngizothi namhlanje ake sehlele endlini yombumbi, because thina singakhuluma amazwi amnandi, but there is only one person okwazi ukuhlaba adlule aye phakathi enhlizweni, afika bophe lapho kulimale khona, afika bopha amanxeba, afika babha ubuhlungu. Bazalwane, let us go down into the potter's house.
Because if you are in a potter's house, lithi iBhayibheli uma yefika uJeremiya uNkulunkulu ufika uyambonisa. Because if usekwehlele phansi endlini yombumbi uNkulunkulu ufika kuvula amanye amehlo lana bekade ungaboni ngawo, akuvula amehlo kamoya. Uthi maye sevulekile uthi ngambona umbumbi ehleze esihlalweni sakhe ebhizi ebumba. Uthi lathi maliphahlaka lolibumba elibumba esandleni sakhe waphinde walenza ngenye indlela ukuthi akhiphe lento lena ayifunayo. Kunabazalwane abahambe batshontshelwe izinto zabo, bathi ngizothi namhlanje kuzo zonke izinto ebekade ilahlekile. Let us go down into the potter's house, because our God is a God of restoration. Lalela lezo zinto ebezikade zilahlekile zizobuya seyiphindaphindekile, zizobuya sezithi times 10 more than kunalento lena uNkulunkulu abekade ekunikezelelana. Elithi iBhayibheli ngalesikhathi esifanelekileyo, I God will make it happen. Ngizokwenza kwenzakala ngesikhathi esifanelekileyo, because manje akakahlele endlini yombumbi. That's why kunzima empilweni. That's why uhamba ushayeka nje. It's because awukakehlele endlini yombumbi. Ngizombemezela namhlanje ntambama ukuthi let's go down into the potter's house. So masifika khona sizozwa amazwi kaNkulunkulu, sizozwa amazwi kaJehova. Because kudala amazwi ekhuluma endlebeni zethu, kudala amazwi enyenyeza endlebeni zethu. But namhlanje uthi uNkulunkulu ngizozwa amazwi wami, ngizozwa mina ngikhuluma kuyo yonke into oyenzayo. Uzozwa mina ngikhuluma kukho konke lapho ohamba khona, uzobona isandla sami ngoba mina ngikuJehova. Wafika uJeremiya, wafike wahlala, ingathi ngiyambona embhekile umbumbi ukuthi maye ebumba liphihlika udaka. Uthi wayeseqala phansi ephinde lenza kabusha, wakhipha lento ayifunayo. Sihleli namaquality abantu. Iproblem yabo abakaze behlele endlini yombumbi. Kunabantu esihleli nabo okumele ngabe sebefikile kwi-destiny yabo, but because ibalalela amazwi abantu, ake uvumele uNkulunkulu akwenze, ake wenziwe uNkulunkulu namhlanje. Ake uyekela abantu kudala bekhuluma. Lalela lithi iBhayibheli indodana yolahleko seyichithe konke, seyilahlaphaze konke, iyalahla konke. Lithi iBhayibheli yabuya ezingqondweni zayo yathi ubaba uneqashe ezingakanani na. Let me go back endlini kababa. Lithi iBhayibheli yathi uma ifika indodana yolahleko yathi baba ngonile kula izulu naphambi kwakho, akonanga phambi kwakho kuphela but ngone phambi kwakho ngase ngona nasemazulwini. Just do me a favor baba, just make me one of your servant, because the problem yethu sihamba senziwanga, sihamba sakhiwanga. That's why sizohamba silimale, it's because sihamba senziwanga. Lalela ake sehlele endlini yombumbi siyokuzwa amazwi ombumbi, ake sehleleni phansi endlini yombumbi, ake siyekeleni pride. Let us go down into the potter's house, because if we are going down into the potter's house sizozwa isandla sikaJehova. Ewe bazalwane ake simuveni into another position, because in the position okuyona it's not yours. uNkulunkulu usafuna ukukwenza, uNkulunkulu usafuna ukuphakamisa, but angeke akwazi ukuthi akuphakamise. Ungakehleli enzansi. Kufuneka labazalwane 2025 njengoba silana uthi umpostoli okuningi kusele lena lapho sisuka khona sizoqala into entsha. Uma sizoqala into entsha ake siqaleni noJehova sithi Father, just make us one of your servants. Elithi iBhayibheli uma yefika uJesu ethola bedoba, ethola belanda inhlanzi, uthi lalelane
Just follow me. I will make you. I will make you. I will make you the fisherman of the people. I will make you. Bazalwane sesothandaza. Jesu uzosenza. But into yezokwenza ukuthi asenze. Let us go down. Let us go down. Let us go down. Let us go down. If you are going down, that is the only way for you to go up. But firstly, you have to go down. Because uma wena uziphakamisa, uNkulunkulu angeke akuphakamisa. uJeremiya kwakhosa ukuthi azehlise ukuze akwazi uNkulunkulu ukuthi ambonise izinto kumele ukuthi azibone. Uma usesephakeme usephezulu angeke ukwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu ukubizele kuphi, because usesephezulu wena, usese high. Yekela yena akuphakamise, ungaphakanyiswa ngabantu, ungaphakanyiswa yize, but let him akuphakamise. Ake uyekele uNkulunkulu akuphakamise. Uthi kuJeremiya ake sehlele endlini yomkumi. Ukwehla bazalwane, it's not an easy thing. Ukwehla bazalwane asiyona into enganoma ingabe ubani. Ukwehla kuyabiza ukuthi ushone phansi. Uma sewuphansi izinto zaphansi, abantu baphansi bayanyathelana, abantu baphansi abakwazi ukubona omunye umuntu. Lalela lithi iBhayibheli lo mama owayenesifo somoba for 12 years. Lithi iBhayibheli uma yefika kuJesu ukhuluma into eyodwa, uyanqoma into eyodwa, uthi uma ngeke ngathinta umphethe wengubo yakhe. But iproblem angeke uthinte mina, angeke uthinte ungangenyawo, kuzokhosa ukuthi uye phansi ukuze ukwazi ukufika emphethweni kaJesu. I am here to announce, wemazalwane, let us go down. Let us go down. If you are going down, you will reach your destiny. If you are going down, uzofika lapho yakhona. If you are going down, kunalapho uNkulunkulu akubekele khona. Nkosi Jesu, lithi iBhayibheli lo mama uma yeshona phansi, uma yeshona phansi uthola abantu bamile, but ngokuthi yena kunento ayifunayo bayamnyathela uthi I'm not going back. Bayamnyathela uthi I'm not going back, I'm going forward. Bayamkhahlela mapholoba uma ulaphana phansi bazokushaya nge-10, uma ulaphana phansi bazokukhahlela, uma ulaphana phansi abaphezulu bazokukhwifela ngamatshe. But ngokuthi kunento oyifunayo, you have to go down into the potter's house. Because lo mama wayefuna ukwenziwa, wayefuna ukwakhiwa kunesimo sakhe esasingekho right, kunesimo sakhe okwamele ukuthi sakhiwe, kunesimo sakhe okwamele ukuthi senziwe. But wambiza ukuthi aye phansi, but ukuya phansi asikho nokwanoma ingabe ubani. Ukuya phansi abantu asebeready. Tell your neighbor, ask your neighbor, say, my neighbor, are you ready to go down for you to get into your destiny? Lana angikhulumi nanoma ngoba kunabantu okumele ukuthi ngikhulume nabo. Jesus, kunabantu okumele ukuthi ngikhulume nabo, ngoba kunabantu okumele behle ukuze bakwazi ukuthi bafike kwi-destiny yabo. Lalela ngitshela, ngaphandle kokwehla mntana sekhaya angeke ufike kwi-destiny yakho. Lithi iBhayibheli
uJeremiya mayehla ufika uthola umbumbi ekubumbeni kwakhe uyambheka ingathi ngiyasho uyasho uJeremiya uthi kunjalo kubantu abafuna ukufika kwi-destiny yakhe umuntu siyathola uJeremiya ukuthi wayengumprofethi ophezulu kunabo bonke. Remember uma yezofika ku-Isaiah athi Isaiah, you have to set your house in order. Is it Jeremiah or it's Isaiah owafika kuJeremiya? So bazalwane, uma senza kahle phambi kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli ngalesikhathi uElisha esegcotshiwe, lithi iBhayibheli kwakhona amadoda ayedilika phezulu entabeni. Uthi umprofeti kaNkulunkulu uma ezokhuluma noElisha uthi lalela Elisha, kuneviyo lamadoda ozohlangana nalo. Uzothi mawusuhlangane nalo uzophenduka omunye umuntu, nawe uzobe sewuprofeta njengabo, and futhi wena uzobadlula. Ingathi ngamemezela namhlanje ntambama sesothandaza ngithi if ufuna ukufana nomprofeti kaNkulunkulu kuzomela ukuthi wena mabedilika phezulu entabeni bakuthole sewuready ukuthi uzokwamukela izinto zakho. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi abaprofeti bedilika phezulu entabeni behlabeza phansi wabathola eseredi. Uma befika kuyena wabathola sebe eseredi because lo muntu lona wayese alayiniwe ukuthi uya kwi-destiny yakhe. Ingathi ngakhuluma namhlanje ngithi bonke laba abafuna ukufika kwi-destiny yabo indlela iqali phezulu but indlela iqala phansi. Ukuze ufike kwi-destiny yakho lalela ke uyithobe, lalela ke uzehlise, lalela ke uyekele ukuyiphakamisa but ake ushone phansi. Indlela eyaphansi yindlela eyaphezulu. Ngeke ngisho ngithi mina apho loba isisho sesizulu lithi yonke into eqala phezulu iye phansi. Ithuna kuphela, ithuna liqala phezulu liya phansi, but into kaNkulunkulu iqala phansi iye phezulu esukuma enzimeni ngenyawo. Athi yebo bakithi sisumbuka lalela mntwana sekhaya, ngifuna ukuyomdumisa mina naye, ngifuna ukuyombona amanxeba ezandleni, ngifuna ukuyobona lapho kwangena khona umqhele wameva. Ngokuba ngaphandle kokuthi ngizehlise angeke ngikwazi ukuthi ngimbone yena, but kuzomela ukuthi ngizehlise ukuze ngikwazi ukuthi ngimbone yena. Ake uphakamise izandla zakho sesiyothandaza egameni likaJesu ukuthi Baba ake ungenze namhlanje. I just want to go down into the potter's house because uma ngisendlini yombumbi ilapho ngizofike khona ngenziwe kabusha. Izimo zami zitshontshiwe but ake uphinde ungenze. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi uJobe esedlahlekelwe yiyo yonke into yakhe, lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi bamhlamuka bonke bamshiya. Ungakhalela ukushiwa ngabantu, ungakhalela ukuthi abantu bakushiye. Ngisho ifamily ingakushiya izokushiyiswa yini? It's because into iphethe yinto enamandla, i-destiny yakho yinto enamandla. Lapho yakhona kunabantu okumele ukuthi bakhululeke. Lithi iBhayibheli wathi noma sekwenzekile uJobe wathi there is only one thing that I know, my Redeemer lives. Noma abantu bangangishiya but umhlengi wami uyaphila. Ake uvule umlomo wakho bese sewuyathandaza. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ophilayo, egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha, Baba wethu onamandla onke,
siyathandaza uNkulunkulu ogcwele sehlele endlini yombumbi baba wethu onamandla onke ngoba endlini yombumbi yilapho sithola khona inkululeko endlini yombumbi baba wethu onamandla onke yilapho sihlangana khona namadestinies wethu egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha ngegama nangegazi likaJesu baba wethu onamandla onke siyathandaza egameni nasegazini likaJesu ake uhlamba usihlambulule ngegazi lakhe elinamandla baba wethu onamandla onke siyathandaza egameni likaJesu fundisa umaphola abacela uzokhulela egameni likaJesu. Baba wethu onamandla wonke uNkulunkulu wethu oyingcwele nangalesikhathi kumele usona amandla siza kuwe uNkulunkulu onamandla wonke impilo yethu siyinikela kuwe Nkosi oyingcwele ngoba uma iphethwe uthi iyaduka masiyiphathele thina ngezandla zethu iyaduka uNkulunkulu oyingcwele siyinikele esandleni sombumbo kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla wonke beluso ingcwele abanye bethu kusidale kahle uNkulunkulu oyingcwele kepha ngobude bendlela sawa saba nolufa endleleni beluso ingcwele sizinikela kuwe nangalesikhathi ukuba uNkulunkulu oyingcwele simendwe nguwe uNkulunkulu athola amandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha size kuwe sizobika soletha indaba zebandla sizothi asiphelelanga namhlanje sizothi asiphelelanga meluso ingcwele siwile endleleni siwile meluso ingcwele saphahla wonke uNkulunkulu wethu oyingcwele asiphelelanga vusa nangalesikhathi usentsha ezohamba ingesabe endleleni meluso ingcwele ishumayela izwi lakho ngokungesabi vuzomama meluso ingcwele abazoma ngesibindi meluso ingcwele bashumayela izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele bangacompromise endleleni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha vuza abaprofetikazi vuza abaprofeti egameni likaJesu Kristu waseNazaretha abekade bephupha amaphupha wabuye abekade bebonisa izinto mazibuye egameni likaJesu Kristu waseNazaretha usababa bazogijima ngesibindi bashumayela ivangeli bangacompromise ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha baqinise labo sobavusile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla vusa intombi meluso ingcwele ezizohamba ngokungasabi sishumayela ivangeli likaKristu waseNazaretha usama-worshippers meluso ingcwele abazoministara behlukene nesono uNkulunkulu oyingcwele egameni likaJesu elinamandla wonke sehlela kuwe nangalesikhathi sithi sibumbe meluso ingcwele masibunjwe nguwe uNkulunkulu oyingcwele ngoba endleleni kuhambe konakala kepha siyazi ukuthi impilo yethu uma isesandleni sakho iphephile uNkulunkulu oyingcwele buyisa izinto ezilahlekile buyisa izinto ezilahlekelwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla wonke uNkulunkulu oyingcwele buyisa imvuselelo uNkulunkulu oyingcwele buyisa leyantshisakalo meluso ingcwele besinayo sisaqala ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siqalishe kabusha uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha zonke izinto ezikhakelile endleleni masiqatha-ke uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sithona wedwa unamandla ungophilileyo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siqalise kabusha meluso ingcwele sikhulekela i-repentant uNkulunkulu oyingcwele abarepent abantwana bakho meluso ingcwele singabali iminyaka meluso ingcwele esasindiswa ngayo kepha sivumele wena usebenze ngathi uNkulunkulu oyingcwele
usiqale kabusha usuku nosuku egameni elinamandla wonke likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyinkosi ephilayo, Nkosi yethu, uyinkosi ebusayo, melusi unamandla. Sithi makuphakanyiswe wena nangalesikhathi, udumo namalungelo kungokwakho. Siyabonga mnikazi wegunya, siyabonga mnikazi wamandla. Sithi sebenza ngezilakho, siyabonga egameni elinamandla wonke likaJesu Kristu waseNazaretha kuze kube phakade. Shayela uNkulunkulu izandla egameni likaKristu Jesu. Siyabonga kakhulu ke bangcwele. Sesifike emaphethelweni ethu ale nkonzo. uNkulunkulu Inkosi yomusa inibusise egameni likaKristu Jesu. Cela siphinde sishayelele uNkulunkulu izandla once more. Kulabo abasibukelile emakhaya, sekuyisikhathi sethu somnikelo. Uma kokuthi ufuna ukusupport ukuthi ihamba evangeli, njengoba sibonile umpostoli wethu ebekade imisimvuselelo le ngale side yakomtubatuba. Uma kokuthi ufuna ukusupport ukuthi ihamba evangeli, kunama banking details akhona lapha escreenini. Ngicela ukuthi utshale imbewu yakho uthi hamba evangeli. Inkosi yomusa ikubusise mawusenza njalo. Amen. Siyabonga.